Uyakhohlwa ngathi usahlule unika ubaba stand lokho kumfanele. Kodwa nje lutho ufuna ukulungisa izinto. Awona isikhathi sokudlala. Okay. Kulungile ke kwenza. Ngizomemezela umhlahlandlela ngoStanley kwabezindaba. Ngokujabulisa lokho, eh? Yeah. Ngijabulisa lokho. Ukuthi phela ngifuna ukuphinde uhlambalaze isibongo soDlamini njengoba wenzile kuma awards. Mina ngenze noma yini ebingenziwa indoda eqotho. Ingakho ke ngikuvimba ekubeni CEO elandelayo kwisibalikhulu. Iyona ndlela ke le othulungisa ngayo izinto baba. No, Kwenzo. That's how I keep my word. Ngithanda ukususa. Ngifuna uphuma uphele kwenkampani yami. Yabona ke le kaStanley ngizoyilungisa. Into engiyidingayo nje kuwena ukuthi ube umoya uma besibhekane nama-journalist. Ngoba lokho-ke mase uyaphuma uyaphela empilweni yami. Hayi. Bantu kulungile. Sibalikhulu. Ngizokwenza njalo. Vele nami sengikhathele ukubhekana nendoda entenge futhi engenamgogo.